emsebenzweni. Hallelujah. Amen. Ngiyabingelela kobaba, Yadumisa bontaka, omama bonke, bomme bohle, abantu abasha, batho ba batjha, no Sunday school egameni lika Jesu. sifundo Amen. sikole ka lebitso la Jesu. Ngiyathobeka abazalwane uma phambi kwebandla. Ke a ikokobetsa baena ho ema ka pele ho kereke. Amen bazalwane. Amen. Ngomncinyane bazalwane. Komnyanyana baena, Anginalo ngisho igama. ha ke na ke re le lebitso. Amen bazalwane. Amen. Ngiyathobeka nje bazalwane ukuthi kuyiSunday. Ke a ikokobetsa je baena ho le Sontaha, Kukhona bonke abazalwane. ba le teng ka moka baena, Ngitholele ithuba lokuzoma phambili. ke fumane chance ya ho claima ka pele. Amen bazalwane. Ngiyamthanda ke bazalwane uJesu. Ke mo rata Jesu, Ngiyakholwa bazalwane. madumedi baena. Ngathola uJesu bazalwane ngenza ugrade 10. Na fumana Jesu ke etsa matric, Ngihlezi ngikusho lokho njalo. ke dula ke tjho ho jwalo, Ngangenza ustandard 8. ne ke etsa standard 8. Amen bazalwane. Amen. Isizathu sokuthi ngikusho Se my reason ya hore ke hutsho, ukuthi thina bazalwane mina mangikhula na ke hola, ngikhulele esontweni. ke holetse kerekeng. Bekunabantu osisi ababephambi kwethu Nona le bo ausi ba ka pele ho rena, babefakaza le bazalwane. bapaka baena. Amen bazalwane. Amen. Ngicabanga ukuthi into engenze ngasindiswa Sinana hore ntho e kentseng ka pholoso, ubufakazi bopaki. ukuthi ngikhulele khona la esontweni ngiuSunday school. Hore ke holele kerekeng ke le Sunday school, Kodwa indlela okwakufakazwa ba ngayo tsela na ho pakwa ka yona. ayikho into ukuthi mangabe umuntu efakaza ngalesi Ha hona sikhathi ntho nakhula ka motho a paka ka nako elane ko hola, kuthiwe uyayi-advertise. kuthiwa wa ithayisa kapa wa ithekisa. Hallelujah. Amen. Yayingekho into ukuthi ma umuntu Ha o efakaza sena ntho hore ha motho a paka, kuthiwa uyayihlaza. kuthiwa wa disappoint. Hallelujah. Amen. Iy'khathi zihambe zashintsha. Nako di tsamaile tsa change. Uma uzofakaza ngempilo O yakho tla paka ka bophelo ba hao, ukuthi uJesu ungiqalise la seza Jesu o noJesu, tlositse moya o le batla le yena. kuthiwa ufuna ukubukwa, Kuthiwa o batla ho bona, ufuna i-attention, o batla attention, ufeza iy'nhloso zakhe. o etsa maikemisetso a hao. Hallelujah. Ayikho bazalwane into yangenza ukuthi ngisindiswe Ntho e mina kentseng ke pholoso nna, ngiyingane encane. ke le ngwana monyane. Ngangibekela babebeka ukuthi ungaye emjolweni Ha mangakaya. ba o ska ya ho rataneng ha o soye. Mawusuqalile ungabisaqhubeka. Ha se o thomme se ka tswela pele. Mawufike kuJesu ungenamntwana Ha o fihle ho Jesu ungasamtholi ngwana, se ka umntwana. bo sa mfumana ngwana. Mawusunabantwana lo omtholile Ha se o na le bana ba ungasindiswa. o thotseng so pholoso, Owokugcina wa ba mafelo. omunye uzomthola O emshadweni. mong o tla mfumana lenyalong. Hallelujah. Amen. Izinto ezasenza ukuthi sibone Ntho nathi tsena tsa ba etsa re bone le hore ukuthi kanti yini imisebenzi hore ke kaJesu. manthe mosebetsi ya Jesu. Iy'khathi esiphila kuzo Nako bazalwane pele o ntse re baena, kube ngathi uJesu unamandla mayikubusisa Jesu o ngezinto. na le matla a ho hlalofatsa ka dintho. Unamandla uJesu mayinikeza O na le imoto. matla Jesu a ho fa koloi. Hallelujah. Kanti amandla kaJesu Kanti matla a Jesu, ukuthi uJesu ufika umuntu enjani o Jesu o fihlile o le jwalo. bese wenzani. Wa abasadi ya. Imisebenzi kaJesu leyo. Yeo emsebetsi ya Jesu. Lokho okunye kuyibonus. O ke bonus. Hallelujah. Amen. Isikhathi esiphila kuso bazalwane Nako re phela ho yona baena, ama blessings di blessings, angikhuluma bazalwane ngisho nje general ebandleni e likaKristu jote lonke. generally kerekeng ya Modimo ka moka. Omunye kube ngathi mayino 1 2 no 3 no Le mo 4 ka hana le 1 2 3 4, ukhulile spiritual. o hodile moyeng. Hallelujah. Amen. Uma ngabe into zakhe zikhambela kahle Ntho tsa di sepela botse, ukholwa kahle o mawunjalo. hantle ha o le. Umethi umuntu ngisempini Ha ngiyalingwa motho ke ntwe ke a lekwa, sekuyiminyaka se le mengwaha, kuthiwa akakholwa. ha o thwe ha se modumedi. Kanti amandla evangeli Kanti matla a ifakgeng, awekho ekutheni unani. ha o moo ho na le. uJesu umbona kakhulu ey'mpini. Jesu mmona haholo dintweng. Umuntu one-foundation strong noJesu Motho a nang le foundation e strong le Jesu, uyalingwa bazalwane. ka lekwa. Hallelujah. Amen. Ivangeli lama-cornflakes Ifakgeng ya di-instant, ilele lithi ke ye reng, uyabusiseka nje. o tla hlolonofatseha nje. Umuntu mayibusisekile bazalwane Motho a hlolofatsehile baena, umbona ukuthi waze wa-excited o mbona hore o thabileho. kube ngathi uyena Jesu-ke O lowo. ka re ke yena Jesu eo. Omunye ufakaza kuphela mangabe kunezinto O ezenzakele mong o kuye, paka feela ha o na le ntho tse kodwa mayisempini akami ha le ntweng ha athi e. nasempini Jesu Ha isihlalo le ntweng Jesu umphebo wokuphephela. ke mo nka tshaba. Hallelujah. Amen. Uma ngabe ekusizini ehamba ehlane Ha tsamaya thuteng, athi lithi uthi umhlaba uyidwala ehlane. mona thoko hore le suika thuteng. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu weba
wangitshela enye into ngifunda izwi bazalwane Kula kampolela nthoma kubala lenziwa yina. indaba yo Abednego no Taba Shadrach yo Abednego and Shadrach. ukuthi bangene esithandweni somlilo. Okwela bakena khawunya mollo. Amen bazalwane. Daniel baphonswa emphandweni weingonyama. Daniel aphosa umlomo wokukhothi tawo. Siyawabala abazalwane amaqhawe enkolo adlule engeni. Nadina tata. Kodwa bazalwane isivakela namhlanje kusho ukuthi oShadrach bebengakholwa yini kanje. Uzo nako ngeke Shadrach nabadlule. Daniel baze zilanjiswa ingonyama. Lapiswe titawo. Kuthiwa bazongena esithandweni somlilo. Bakakena mollo. Asibo Abednego basibona isithando somlilo sibaswa. Ubona mollo beso. Kasikhombisa. Super. Kodwa bathi inkosi ungasikhulula. Bara magana hausa golokolela. Kuyokwazeka. Uthatsi. Ivangeli bazalwane. Ivangeli bayina. uNkulunkulu umbona ma useyimpini. Ngibona ulintweni. Ungathi mawulingwa mzalwane. Sikahawule kwamina. Bese uthi uJesu akekho. Ujesu hayi. Empini uyisihlangu. Uthi izwi lenkosi kwangilungela ukuba ngihlushwe. Ukuze ngazi imiso zakhe. Athi uApostle Paul bazalwane. Ngiyakwazi ukuba phansi. Ngiyakwazi ukuba phezulu. Kodwa nginamandla okwenza konke. Ngayo ngiqinisayo. Nawe mzalwane isho. Ngiyakwazi ukuthandwa. Ngiyakwazi ukuzondwa. Kodwa nginamandla okwenza konke. Ngiyakwazi ukusebenza. Ngiyakwazi ukuphela umsebenzi. Kodwa nginamandla okwenza konke. Ngiyakwazi ukunconywa. Ngiyakwazi ukugxekwa. Kodwa nginamandla okwenza konke. Ngayo ngiqinisayo. Haleluya. Daniel labo Abednego labo bangena esithandweni somlilo. Amaqhawe bazalwane. Ngithi nawe uyiqhawe. Kuleso simo ongene kuso. Thina ngeke kuze kube imlilo esibona ngamehlo. Kodwa uba kwesakho nawe isithando somlilo. Kodwa uJesu. Ithi nje Nkosi angisuki kuwe. Kuyokwazeka. Kuthi kwakukhona umzalwane othile. Owangena esimeni. Waphuma noJesu. Haleluya. Ivangeli bazalwane linamandla. Haleluya. Izisekelo zevangeli bazalwane zingalahleki. Ivangeli bazalwane ivangeli samile nje kugcwele. Noma iminyaka isishintshile bazalwane. Haleluya. Ngiyakholwa ke bazalwane ngisindisiwe. Ngathola uJesu ngiyi-teenager. Ma-teenagers kuyahlaleka kuJesu. Mawuthola uJesu awujoli. Isono bazalwane esibhubhisa abantu abasha. Akubona ubuthakathi. Abantu abasha bayigibeli bazalwane imfene. Abantu abasha bazalwane babanjwe isono sokufela. Size singene ngisho ebandleni likaNkulunkulu. Haleluya. Bazalwane lithi senkosi ibani ngcwele. Ngoba nami ngingcwele. Izisekelo zevangeli kusayizwe lezo. Libi ngobungcwele. Ubungcwele bazona kusikho kuye kufebe kuphela. Inzondo. Hlukana nenzondo bomzalwane. Thethelela. Hlukana namagqubu nenzondo. Izisekelo zevangeli lezo. Haleluya. Njoba ngathola uJesu ke bazalwane ngisesikoleni. Akufumana uJesu kule sikolo. Ngahamba iminyaka bazalwane. Ngayitheshari ngasebenza. Kwathi nje ngeCovid. Uvalwa amasonto. Ngathola isimanga bazalwane. Ngehlelwa amandla kaNkulunkulu ngisekhaya. Kwaphela u2 days bazalwane. Lafela 2 days ngase ngiyabaxoxela ukuthi kunento engihlakalele. Kababulela route entengifike. uJesu ekhuluma nami. Jesu kwalena. Ngeke ngisaya ngeke ngakufakaza bazalwane. Ngeke ngisawubona kula kahopaka. uJesu ezoshintsha impilo yami. Jesu ateshintsha impilo bakho. Into nje yodwa uNkulunkulu izwa ngipha lona ngenkathi ekhuluma nami. Ngizona ngipha lona akuwena. Elithi nje lering uthi sengikwenza uthi uApostle Paul ngikhohlwa ukusemuva. Ngilibala homrawo. Hayi ukuthi senjani? Sengikubambe. Sengikubambe konke. Hayi ukuthi usekuthi kunye ngikwenzayo. Uyenza. Ngikhohlwa ukusemuva. Ngilibala homrawo. Ngizelulela kokuphambili. Ngikhohlulela hopini.
nganginenkinga ngangakwazi ukuthethelela nekusaziwa uswara ngangihluleka abazalwane nekubalwa bayini kwakuthi umuntu mayengenza into ethile umuntu ayinkentsente ngingakwazi nje ukumtshela mfethu ngiyaselile kodwa kwakubuya abazalwane mpano ubuya mina ke bazalwane ngikhule ngingane nje ethula enestina ngilomwana athula ngasakade yabona indlela engangithula mina bazalwane ngiqale nje ukuqaqeka thula tekila ka ukuhlala ngenxa nje yomsebenzi engiwenzayo kumele ngikhulume ukwenza ngoba uthonse kubuya nokusizwa uJesu ukuthi uyamnika nje lesithelo sothando awufetshelisi lo hatami ngixolisa umntawo ngosiyami haleluya ngangakwazi mina ukuxolela into ezincane nje ngiyosonga ntotsenyane ngikhumbula etertiary ngangihlala namantombazane engibhulisha kuningi bazalwane ngisho high school othisha khontisha engangithandi angazi noma mhlawumbe kwaye ngoba wayezana kakhuluma wami kuningi nje bazalwane ngihambile ngikhonza ngisho ematertiary ngibhulishwa ngisho endlini kaNkulunkulu kuningi nje bazalwane kwasho ukuthi inhliziyo ibambile uJesu uyangibona ukuthi ngiyamthanda kodwa ayangithetheleli ngitsho hayi ngidlulile lapho kodwa uma ngabe kwakuvele kubuye nje bazalwane kubuye wani ukuthi azubani mangithulele ubani wenza ukuthi ngizwe ukuthi ngiba nomsindo enhlizweni yami kanti uJesu uyangibona bazalwane kwathi ngesikhathi seCovid wathi khohlwa ukusemuva silulele kokuphambili yonke into eyenzeka kuwe idonsele ecebeni lami haleluya so ngiyaqinisa nakuwe mzalwane thethelela abantu ababonile ngoba uma ngabe inhliziyo yakho igcwele amabibi ngeke umuze uNkulunkulu kwathi after that nganquma ukuthothelela abazalwane izipho engiyithole after that ngiyangithi ukuthiwa kube kuthiwa ilesa sikhathi phela ngabe kukunzima emsebenzini khona ngabe kunzima kanti bazane ngidlulisile haleluya ithi Nkosi dlulisa ukuthi ubani wenzani khohlwa kusemuva silulele kokuphambili khohlwa amabibi khohlwa ukuthi ubani sasihleli kuphi kwakusemncwabeni wangenza ukuthi silulele kokuphambili haleluya ngamcela uJesu wangipha amandla uJesu amfamandla ngadlulisa abazalwane kuze ezethi nje uma ngabe into usayicabanga ikulimaza awukayidlulisi leyo nto dlulisa yonke into enzeka kumuntu idonsele ecebeni likaNkulunkulu haleluya engathethelela abazalwane akumnandi ukukholwa abazalwane ngazalwa kabusha ngelockdown ngidedela yonke amabibi nenzondo namakhono haleluya ngiyazi bazalwane ukuthi akusintelula kodwa khona amandla kuJesu lithi izwi lenkosi uyamnika oyethila amandla kongela amandla uyandisa ikhwepha zakhe uJesu uyamnika mangaba amandla ephela akukhulunya ngamandla okukholwa kuphela mangaba amandla okuthethelela ungenawo uyamnika oyethila amandla uJesu uzokunikeza amamasela azolo nokungathetheleli uthethelele haleluya ngithi nje angidlule lapho ukuthi nje ngenkathi the day ngadecide ukuthethelela impilo yami yashintsha yaze kwaze kwaba namazwi la ngezwe nje uNkulunkulu ekhuluma ukuthi into edala ukuthi ungaqhubekeli phambili ukuthi awuthetheleli amen bazalwane bengakwazi lokho bengihlezi ngizwa abantu bekhuluma ukuthi hayi bawungabe unethoda uphumelele ngibone ngami the day ngidecide ukuthethelela into zanje zaqonda bazalwane kwalunga nje kalula ayikho into engiyenza ngamandla ami nabazalwane manje after nje lockdown konke nje kuyenzeka into engifuna iyenzeka bazalwane ngenxa ukuthi ngafunda ukuthethelela haleluya ngiyazi bazalwane ukuthi into enzima kodwa kuyabekeke emoyeni wami ukuthi
ake sifunde ukuthethelele ukuze siwezwe amandla kaNkulunkulu. Amen. Ngicela ke siye ngoba